Ngokuhamba kwesikhathi kuzwakale ngomsindo ukuthi sebefikile oNsibanda njengoba behamba bekhulumela phezulu. Kuyezwakala nje ukuthi badinwe bayaqhuma labo bantu abakhulumayo. uMagama-ke yena ubesasendlini akabekwe kuyona ngenkathi ezwa lo msindo. Qoqoqo la ekhaya bapha abantu. uNsibanda omncane enqonqoza esicabheni endlini enkulu. Bavulelwa kamanzini ebangenisa ebakhombisa nendawo yokuhlala. Ningahlala lana ngisawucela umanzini. Cha, asihleli. Sizofuna ngokwethu sikhala amaphepha. uNsibanda omdala engenuka amanzini emlonyeni. Awu, kwakube ukuthi nizokhuluma nimile. Kodwa-ke ngisacela amanzini ezokhuluma nani. okaManzini ekhuluma ethi shwi esithela komunye umnyango okhona lapha ngaphakathi endlini. Kahle laba abasiboni, basikhanyisa ngethoshe emini, abasiboni inhlobo. Wakuzwaphi nje indaba yokuthi uvela uzitholele nje ingane mahala, ungakazi uyikhiphela ngisho inqondo lodwa leli. uNsibanda omncane ekhuluma elingisa nangomunwe into eyodwa. Zikhuluma zisamile kanjalo izilamane ezimbili ezifikele ukuzolanda uMagama umshana. Wemshana, phuma wena lapho sihambe mani. Sizofuna wena la, kumemeza uNsibanda omdala ebuka kule minyango yala endlini. Kuthi Mimfu okaZungu elandelwa owakwakhe. Kahleni madoda, ayenziwa-ke lento eniyenza manje emzini wenye indoda. uZungu ekhuluma elinganisa nangezandla. Yima-ke, ibambe lapho-ke ndoda kamasipala. Ucabanga ukuthi kufaka ugesi lana kahulumeni lona uvele ungene nanoma yimuphi umuzi ongenagesi uzenzele. uNsibanda omncane emisa uZungu. Mameshana, yazi nina abafana nimizwa ngendaba njengomlando kaJesu. Nithini? Awuthi ngilanda isibhamu sami, ngifuna ukunizwa kahle, anginizwa bafana. uZungu ethi uyaphenduka evinjwa wakwakhe. Ngibona ukuthi kungcono nihlale phansi nikhulume kahle. okaManzini ebapholisa imimoya. Hayi man, labafana bacanga ukuthi ngeligunya laserenke elithengwa ngoshintshi ngizobafundisa isifundo mina ngibhenywa. uZungu ethi ufuna ukuphula ukundlela adlule kowakwakhe. Kusho khona ukuthi ikhona manje lento bemvimbile emzimbeni. Nebala ababuke ngezinqe emehlini loNsibanda maqeda ahlale phansi, nabo bahlale phansi. Zihlineleni la endlini okaManzini kuphela unobuso bokuthulisa ingane. Kungene uMagama engasanqonqozanga. Baba omncane, bomalume ngizomsinda kwenzakalani? Kwakuhleke mshana wafika awuzwa-ke. Sizolanda wena lana njengoba sibona sesihlaliswe nakulabo sofa abalumayo. uNsibanda omncane ekhuluma edonsa isandla sikaMagama esiqhawule. Mshana, ngokuhamba nje kancane siye emsebenzini sewubona ukuthi ubalekela ikhaya uyohlala entabeni. uNsibanda omdala naye ekhuluma ebuka uMagama njengoba bemphuthuma esamile engakahlali laphansi. Bakhuluma nje sengathi babodwa, abamnakile uZungu obonakala ukuthi ukuthukuthela kuyagqishelana kuye njengoba besemzini wakhe bezomxhaphaza. Manini-ke bafana bami, niyazi ukuthi kungithathe isikhathi esingakanani ukuba ngitholele umshana wenu umsebenzi njengoba nina nehlulekile. Awu vele phela-ke akuyona into elula ukukhwabanisa izimali zikahulumeni. Cabanga nje mfethu. Uvala abantu umlomo, mithatha ugqiba ubufakazi ubekelele. uNsibanda omncane ekhuluma ebhekise kuZungu, ekhuluma eze ejika ebuka mfowabo. Asukume ngokusheshsha uZungu ebheke uNsibanda. Wena wabona isikhukhukazi siyogadla kwesinye. Afika athi ukhipha isibhakela abanje. Anqashe ethi uyaziphunyula engaphonyuki. Ngizokuthola mfana wami, yeso. Ngizokuthola. Ngifuna ugeze wonke amaphara agcwele ithekeli. uZungu ekhuluma esabanjwe kanjalo. Kahle woSamasilana. Wena-ke uyayazi imali thina ekhaya esiyisebenzisile ukukhulisana nokufundisa umshana. Kambe wena waqashwa ngepasi, awazi kwambombo welecture. uNsibanda omncane ekhuluma ehleka ekhomba uZungu. Sekwehlile manje ukucasula koNsibanda njengoba sebekwazi nokuhleka. uMagama naye akazi uzoyiqeda kanjani lempi elwabuthule la endlini. Iqede ukuzethemba nokuzazi kosuke ethola amagama. Manini bomalume, manini ngamatshe. Akukhulunywe kahle singagadlani. uMagama ekhuluma ebabuka bonke. Uqinisile uMagama, ayikho into ezoqhubeka nilwa kanje. okaManzini efakazela uMagama.